Yomdali. Ithini inkondlo uma uyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lwezimbongi? Ithini inkondlo uma uyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lwezimbongi? Ngiphakama nokwesaba, ngiphakama nokuthula. Ukuthula emphakathini yakithi akusekho ukuthula, abantu bekwazana, bebulalana, bethi ngenxa yothando sebebhodla umlilo ongameli iqiniso, babhodla umlilo ongameli iqiniso. Ngabeka phambili inhlonipho, ngaguqa phansi ngedolo, ngathobela umthetho, bengikhomba ngeminwe, bengihamela kuhle kwesilo, bethi ngidlale ngengane yabo, bebe bedlala ingane yabo lebengenalo ngisho uthando, bengibuza bethi ingane ingazange ngamshada, bethi shuthe empeleni angizange ngamthanda, ngimnqambela amanga, ngithe ngiyamthanda, ekugcini ngake ngangamshada. Ngibe ngangeke ngishada ingane yesikole, nami ngiyingane yesikole, angazi hlobo nabazali abafuna ingane yami ingasiqedi isikole. Yindaba yengane zanamhlanje leza ngeke zikuthande, sifuna ukuthi ushade benjalo nje, bachitha bechemile, ba chitha bechemile, ongamasibaza sale echemile, ungazi kufana nokungaboni. Izifungo zethu ke aziboni, uthando lwethu aliboni, nami ke ngingaboni ukuthi akaboni, njengoba ngisho ngathi angiboni usidenta phezulu use phenduke umhlolisisi kodwa kahlolisisi, uleke ekhuluma isiNgisi, enza style avingiwusinsi, kodwa uthando lwethu beninesikhinsi, belokhu inside of my heart, bengilokhu ngicabanga ngalo around my mind, uthe vele ngilokhu kungiphula inhliziyo, kodwa ibhuku yami inhliziyo ngokuthi emephula yami inhliziyo kwase kuphula inhliziyo, kodwa kuhle ngoba uyena owaziyo. Ngingawukuthi ngiyawasonke ekhweni, ekhweni bangibize ngomthakathi, kodwa mina ngichitha ngasikhathi, ngoba kuthe mangabe kusekuseni ngani ke lakhona ekhweni, ngafike ngabatshela emehlweni, ngathi lalelani la lo mnilelo ubasayo angenze nothi esidanga, kodwa nothi amasiko kasimile izimpiko, siyawagcina amasiko, kasimile izimpiko, siyawagcina amasiko. Ungabezwa abanye bebethi ohadebe omthimkhulu amakhulukhulu, hey, ingoba suke bahlonipha isemkhulu. Hhayi, nengoma senikhuluma amagama amakhulu, abanye bathi abaludli ngisho uphuthu, abanye bakhule ngesobho lenkukhu. Ungabi nanhlonipho, inhlonipho ingumthetho, yayikhona ngisho emandulo isikhathi kusaphila okhokho. Lentsheno ibona ngamehlo, inhlanzeko ibona ngezenzo. Zawabhekisa esikoleni ababombo neza ubheka thisha umbombo zona-ke azi ukuthobela umthetho, hhayi leza namhlanje besekwabhodla umlilo, zamela iqiniso, sabeka phambili inhlonipho, saguqa phansi ngedolo, sathobela umthetho. Inkondlo kuphela.